Ma bengicela ungangishiyi ngedwa baba nawe ngokunjalo ungangishiyi iziyalo zakho ma ngizozithola kubani ukuhamba kwenu mina sengizofana nechwanele nyoka uthando lwabazali sengizoluzwa ngendaba ukushuthi mina sengizophilela ukuzwa ezinye izingane zithi mama zithi baba uma kukhona engikudingayo sengizobiza bani kusabele bani ma vukani nobaba uthando lwenu ngisalidinga ziningi izindlela engisazosihamba ngakho ke ngidinga uthando lwenu mama nobaba vukani mbongi yakwaZulu Sleepless Beats. Ngicela uvuke ma ungangishiya kanjani uthando lwami ngicela uvuke baba ungangishiya kanjani uthando lwami Ngicela nivuke bazali bami mina ngisanidinga uthando lwenu. Iseyinde le ndlela ngiyanidinga eduze kwami. Uma ningishiya ngedwa nithi ngenze njani? Sengiyokhala ngiziwe ubani? Sengiyoba untshingo bethu ubani? Umazi ngihlasela izilinga endleleni amathembe engiphelele. Sengiyosula ubani izinyembezi ngoba senikhetha ukungishiya ngedwa kulomhlaba ohlabayo. Ohlaba ngishokhomba ngophakathi. Mina ngizoba yini ngiyintandanele? Empeleni angisiyo nentandanele. Phela kuthiwa intandanenhle umakhotha unini mina sengiyazikhotha phela abamama bazali abasekho ngicela nivuke bazali bami mina ngisadinga